Sibingelele sikwamukele endabeni zehora lokuqala sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lwethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa uSakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. There is evidence that a swim swap was done on the deceased cell phone. Ngiyaqala ukuzwa lokho. Abameli babasola ngembuzo ofakazi wombuso nowabe engumngani kaSenzo Meyiwa uMthokozi Sithwala. Sinyanzeleke sifonele imanager yethu emsebenzini sibachazela into kubana kunzima asikwazi uhamba sistakile. Izinkulungwane zabagibeli sale dengwane namhlanje kuseni zingenazi izinto zokuhamba njengoba kuqhubeka ukubukana ngeziqu zamehlo phakathi kwemboni yabamatekisi kanye nomkhandlu dolobha waseKapa. Umthokozi Sithwala ongufakazi wombuso ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uthi uyaqabuka ukuze ukuthi kwenziwe isimswap kamakhala ekhukhwini kaMeyiwa emva kwamahora ambalwa ebulewe kanti uThwala owabe khona endlini ngosuku kwabulawa ngalo uMeyiwa uvumile ukuthi uKheli Khumalo wenqaba nomazisi kaMeyiwa. Lokhu ke kuza nje uThwala utshelwe umuntu empeleni utshelwe ukuthi umuntu owenza isimswap ilo wabe enomazisi kaMeyiwa. Leli cala elingundaba mlonyeni liyaqhubeka enkantolo ehleze ePitoli. That a swim swap was done on the deceased cell phone. Do you know anything about that? Ngesikhathi ufakazi wombuso uMthokozi Sithwala wabesondelene kakhulu noSenzo Meyiwa njengomngani ebuzwa ngobufakazi ophambi kwenkantolo bokuthi kwenziwa isimswap kumakhala ekhukhwini wabe uphathwa uMeyiwa namaseko engakapholi ebulewe uzwakalise kushaqeka nokuthi konke lokhu kuyakweshwama. Ngiyaqala ukuzwa lokho kuyangithusa ke futhi ke ukuthi kwenzeka lento eyenzakalile ngasekho. Uthwala ke utshelwe ngobufakazi obethula ungoti wemininingwane equkethwe komakhala ekhukhwini ukuthi umuntu owayengakhona ukwenza isimswap kumakhala ekhukhwini kaMeyiwa ilowo owabe ephethe umazisi kaMeyiwa. And Colonel Stein further testified that a person who could have been able to do the SIM swap on the deceased cell phone is the person who was in possession of the deceased ID. Zele ubufakazi abethula isitatimendeni sakhe esifungelwe ukuthi umazisi kaMeyiwa wabe ugcine uKheli Khumalo emva kwezinsuku ezimbalwa kwenzeke isigameko. But it is your evidence that the ID for the deceased was Ms. Kheli Khumalo until the Tuesday until Tuesday after the incident. Yebo kuyiqiniso lokho ngoba ngayibona kumsomluko. Yes, it is. Ngolesibili bemnika ngangikhona futhi. Nokho ke akazange akwazi ukuchaza ngesimo sobudlelwano bothando bukaMeyiwa noKheli Khumalo abehlekisana naye ngezinsuku zokubulawa kaMeyiwa. At that time of the incident around October, what was happening between Kheli and the deceased? Kumina kuzoba nzimana ukuthi ngikuchaze lokho ngoba manje ngizoyibuka ngelinye ihlomila olaziyo ngicabanga nawe. Kuyaqhubeka ke ukuqulwa kwecala esigcawini senkantolo ephakeme esePitoli enyakatho yeGauteng. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ilihlehlisele umhlalulunye kulwezi icala laloyo ngumengameli wezwe uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushiso ombuso uBilly Downer kanye nentathelo Karen Mon okhulumela inhlangano iJacob Zuma Foundation umzwanele manyi uthi ukuza kwabenkantolo nje namhlanje bekuchitha isikhathi. Bekuzochithwa nje isikhathi ngoba nje lento enzeke namhlanje laba abo Karen Mon nabo Downer bebecabanga ukuthi namhlanje ngeke baza la enkantolo. I-decision yayizolo ibe i-decision nje yokwenza ukuthi namhlanje kungaziwa enkantolo ukusho ukuthi nje leyo win yabo bebethi bayiwinile izolo bekuhamanga nje ngoba namhlanje bebela bebhekane nojaji ujaji egqoke ingubo ezibomvu ngoba lecala lama criminal lelaba ababhekane nalo lecala liyaqhubeka. So inkantolo ibatshelile yathi nge-1 kaNovember ngo-9:30 babela uma bengeke babela ngaleso sikhathi bazoboshwa. Ujaji ubeke kwacaca lokho so icala liyaqhubeka.
Baphazamisekile abagibeli bamatekisi eKapa njengoba uqhubeka nje umbhikisho wamatekisi kule ndawo. Irenke ezininzi kuthulekile ngoba ke itaxi ezidla ngokubathutha ezimalunga namawaka anga-12 ezingekho ke namhlanje ngoku baxoza imphinimbi webhasi kwazona zithuthwa zikhawulelwa ngamapolisi kuze ziyofika kwezo ndawo kodwa ke siyathetha nabanye babahlala bathe bachaphazeleka ile meko sinayino siswam apha uyanga semsebenzini siswam nje unosicacisela wena mhlawumbe uchaphazeleke njani kulo mcimbi weteksi. Bhuti wami isichaphazele kakhulu ngoba izolo sisebenze until 5 sithe xa siphuma siyokhangela into zokhwela e-O3 bengekho kwa taxi. Icolleague yami inthathe sayotsho eWynberg apho sifike sabona inhlaninge yabantu engenazi taxi ehamba nabantwana akho kwazi taxi bekho itaxi ezimbini ezintathu eziyako Pelican Park ezibheka Grassy Park Mitchell's Plain ibingekho. As a result sinyanzeleke sifonele imanager yethu emsebenzini sibachazela into kubana kunzima asikwazi uhamba sistakile. Nkosi kakhulu omnye ke wabakhweli ke echaza nje ingxaki abanayo apha ukusukela izolo esithi namhlanje bekumele ba usemsebenzini ngentsimbi yesibhozo kodwa kunangoku selapho salandile kwezo bus kodwa ke uthi unethemba lokuba ubawo somandla uzokubakhusela kwezindlela. Ndiyafuna nje ukubonisa umbono wabantu abahleleyo abamileyo apha abalinde ibus ezizawuthi zibathuthe ziyobabeka kwindawo abafuneka baye kuzo ke siyazazi ke nazo sithi zibe sesichengeni ngelixesha ke ngethemba ke kuzawuye ungabikho ziganeko ezawuthi zenzeke kwelami icala athule joka ndihamba nogxa wam ulukhanyuka kamazantsana mathathe izintambo ndizibuyisele studio. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene Ubhekicele ubuyele eRivalini namhlanje ukuyohlola isimo emva kokuthi kujutshwa amaphoyisa kule ndawo kulandela umbhikisho womphakathi obukhala ngokuphepha kwabo ngenxa yokuqubuka kwempi phakathi kwamaqembu ahamba ezimayini ngokungemthetho abizwa ngozamazama. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubuyele eRivali emva kokwenza isithembiso sokuxazulula inkinga yamaqembu abamba izimayini ngokungemthetho. Kule mbizo umphakathi usine udedelana ukhala ngezingqinamba ezahlukene okubalwa kuzo izindlu kanye nabokufika abangenawo amaphepha okuba kuleli. Silapha singabahlali basezamimpilo. Ubugebengu obuninzi ezamimpilo asisalali izizibhamu zasezamimpilo bethunana. Besicela uhousing asinikeze izindlu. The problem here is we having illegal undocumented citizens here, or not citizens, human beings in our country dictating the terms for us in our country. Lo mphakathi ube usonxusa ungqongqoshe ukuthi aye nakwezinye izindawo ezikhongethwe izinkinga ezifanayo. I really want to invite you to other areas around Ward 68 like your Crown Mines informal settlement as well as New Canada informal settlement. Izakhamuzi zithi ukwakhiwa kwesiteshi samaphoyisa kule ndawo kungaba usizo njengoba kudlange ubugebengu. Xa kukho isini endaweni ethile ayedlula amaphoyisa noba abantu bayahlabana noba bayathini bayedlula ngenxa yoba ayo area yabo leyo. Bevile ekhulwini ozamazama sebekhalelwe ngamasongo kaSigonyela selokhu kujutshwa amaphoyisa kule ndawo kanti lembizo iyaqhubeka. Uqalile ekseni namhlanje Kapa umhlangano omkhulukazi wokubhunga ngesimo sokubusa kwamaqembu ezombusazwe ngokubambisana nokuhloswe ngawo ukuthi uqhamuke nesisombululo ngenkinga yemdonsiswane egqame kakhulu kamuva komasipala abalawulwa inhlanganisela yamaqembu. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana kanye nezindaba zomdabu ukholelwa ukuthi isithangamisa lolu hlobo sokubonisana kwamaqembu ehlukene ezombusazwe sizokwenza omkhulu umehluko ikakhulukazi endleleni yokulawula komasipala kanye nemkhandlu lapho kungekho khona iqembu elinqobe ukhetho ngengcaca. A party that has gained the highest percentage needs to be given a right ticket, the first pass of ticket to negotiate within a particular time frame to form a government. We could then agree if they can't, the ticket passes to the next one. EDA kanye ne-IFP balishayele ihlombe lolu hlelo lwesithangamisa amaqembu sokubhunga ngokubambisana kwamaqembu ekuphatheni uhulumeni.
our view is that at a local, provincial, and even national level, national thresholds could be really useful way to stabilize coalition government. I think here the only process we must get is that how do we really make sure that we all become responsible as citizens to respect the outcome of the elections. Because if you say you want to regulate, like for instance, let's make the proposal which is on the table here is that more seats must be the one that invites. But what if you get more seats and those that you must invite to form government are not people that you necessarily say eye to eye with? Lesi ithangami sokubonisana sivulwe ngokusemthethweni iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile. The frequent collapse of coalitions that we have witnessed at local government level sometimes is deliberate, sometimes even unrelated to the pursuit of the public good. Lo mhlangano obhunga ngekusasa lokubambisana kwamaqembu uzophuthulwa kusasa. Umzondile Hleko weCope uthi uzophosela inselelo ukukhishwa kwakhe esikhundleni sokumela leli qembu kukomidi leqembu. Kholakala ukuthi ngoNhlangulana nonyaka nomsiwa lekota lanquma ukuthi uWillie Madisha nomzondile Hleko abaseyiwa amalungu eCope. The IEC was quick in acting without verifying all the facts, because the case is in court. We are challenging that expulsion. That's why if you read my affidavit there, it explains. And also we're not happy with the fact that when a letter was sent to IEC by my lawyers before this one to indicate to them that they might be this thing, and immediately when they receive that communication, they need to talk to us to check. Bukele sisathi iqhwe etolo kanti masibuya sokuphathela uWT. Sizocela ukuthi inkosi yesizwe isheshe uNkulunkulu ayelulamise isibhedlela ukuze izokwazi ukubhekana nesimo bese sikhona sezwe. Amalunga ayiso elibheke umndeni wakwaButhelezi abamba inkonzo yomkhuleko emahlabathini ukunxusa umdala ukubalula isandla sakhe ukuze ilulame ngokusheshsha inkosi uMangosi uButhelezi. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi abameli babasolwa bayaqhubeka nokupheka ngembuzo ofakazi ombuso nowabe ngumngani kaSenzo Meyiwa uMthokozi Sithwala. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Amalungu ayiso elibheke umndeni wakwaButhelezi abambe inkonzo yomkhuleko emahlabathini ukunxusa umdala ukuba elule isandla sakhe ukuze ilulame ngokusheshsha inkosi uMangosi uButhelezi. Imbabazane emahaqa eneminyaka ngama-94 obudala ilokhu kulandela izinqinamba ezidaleke ngesikhathi iqeda kuhlinzwa. Angena elekanyana amazwe ilokotho ezinhle ukufisela inkosi uMangosi uButhelezi ukululama selokhu kuvele indaba zokuthi ulele sibhedlela. Istatement esikhishwa amalungu omndeni wakhe sithi uNdunankulu kaZulu beyohlinzwa emasontweni ambalwa edlule ngenxa yokuzwela izinhlungu emhlane wabe sebuyiselwe esibhedlela ngenxa yezinqinamba ezadaleka emva kokuhlinzwa. Phakathi kwabakhiphe istatimende yokufisela umntwana okwaphinda angena ukululama okusheshshayo kubalwane ngonyama uMisizulu kaZwelithini kanye nomengameli uCyril Ramaphosa. Ngazo namhlanje wabanumzana bakwaButhelezi abasina ngokwezindlu zabo kanjalo futhi neinduna ezingumkhandlo wakwaButhelezi. Sizocela ukuthi inkosi yesizwe isheshe uNkulunkulu ayelulamise isibhedlela ukuze izokwazi ukubhekana nesimo bese sikhona sezwe nokumela uZulu. Sinalowo mthandazo esicela uNkulunkulu ukuthi asilekelele ngawo. Ukuntuleka kwamaphoyisa kanye nokungatholakali kwezimoto zamaphoyisa kusayinselele enkulu kweminye imiphakathi ezindaweni zasemakhaya eFree State kakhulukazi emaplazini. Ukungabibikho kwamaphoyisa ezindaweni zasemakhaya kulimaza kakhulu abalimi. Abalimi bathi basabela ukuphepha kwabo kanye nempahla njengoba liphezulu izinga lokwebiwa kwemfuyo. On the rural areas is mostly the police. We've got
lots of problems with the capacity on rural level. So someone must fill that capacity. Lesifundazwe kulonyaka samukela amaphoyisa ngamakhulu ayisishiyagalombili amasha atshalwe ezindaweni ezihlezi zibhekene nezinkinga. No, as SABC, we are now moving around with the team, more boots on the ground. We are seeing in the communities out there that we are ready in big numbers to ensure that they are and they feel safe at all the times. Uhulumeni uthi isimo sesiqala ukuba ngcono. We are hoping even these ones that are coming now, they are going to be able to assist and improve the situation in those areas where there are challenges of stock theft. But also, the issue of stock theft, we really need to look into it and unpack it. Communities also need to be taught that you cannot take illegal people to come into the country and use these people as their headmen, because that's where also problems are. Ukugcizelele ukuthi ukubambisana nomphakathi kubalulekile kakhulu ukulwisana nalesihlava. Abafundi abambalwa basesikoleni samabanga aphansi Kinkelbos Eastern Cape abakazi balibhade esikoleni kusukela ngoMbasa ngenxa yokuma kokusebenza kweimoto zikahulumeni ezihambisa izingane zesikole. Baphoswe izinyanga ezintathu zesikolo abafundi. Abazali babantwana basenhlungwini yaye baxhalabile. Bathi bafuna isebe lezothutho lilungise lemeko. Abantwana bethu bagqibele ngoMarch esikolweni kha bazibhalisa iimviwo zikaJoni tut now. Aba bazali bakwaxhalabile yimeko embi yendlela abantwana babo abayisebenzisayo. Isikolo sifuna unxibelelwano olungcono kwisebe malunga nomba wothutho lwabafundi. Into esicelayo into kokubana mabasizame ngetransport babuyisele abantwana esikolweni because bayashiyeka. Isebe lezothutho licele uxolo kubazali nabantwana lisithi bayazama ukusombulula lengxaki. Esijongene nako apha i-service provider engakwazanga kufezekisa isivumelwano besinaso nayo. Lonto kithi bangabana kufuneka ajamelane nezohlwayo. Kodwa kukubalulekileyo kukuba sikwiphulo lokufumana omnye umuntu ozawuthi athathe le route. Isebe linethemba lokuba abantwana baza kube bethuthwa ngomvulo. Ndingunandipha Platyi kwiindaba. Sekusuka umsindo enyakathe Pitoli ngenxa yesikole sakhiwe kule ndawo. Kepha sekuphazamiseke nokwakhiwa kwaso ngenxa yosomabhizinisi nezakhamuzi abangeneme ngokwakhiwa kwaso. Lesi sikole esisha sekuseduze siphothule ukwakhiwa kodwa kusanokuphikisana ngendawo esakhiwe kuyo. They are afraid of the impact that the school will have on the old infrastructure of Pretoria North, such as your sewage systems and the electrical network. Umnyango wemfundo eyisisekelo eGauteng usuvele uqalile inhlelo zawo zokuguqula lesi sakhiwo ukuze sibe isikole esisha. Yize khona abaphikisanayo ngokwakhiwa kwalesi sikole, iningi liyakwesekwa ukwakhiwa kwaso. I'm very glad they're going to make a new school, new students going to have education, so I'm going to be glad about that. Way back, I struggled to get even a position that side. And one of my kids is starting in Soshanguwe. You know, I did this, but I'm very happy for the government to put something good in our society. Kwezinye izakhamuzi lesi sikole siyisidingo emphakathini. I think because there's so little amount of schools in Pretoria North, is going to benefit everybody. It doesn't matter what race you are, it's going to benefit all. Inhlangano yabakhokhi bentela endaweni kanye namabhizinisi endawo yayinkantolo ukuyomangalela umnyango wezemfundo eGauteng. We'll talk after the court case has been heard and also the outcome that came out of the court case. Lo izikhulu zomnyango wezemfundo eGauteng ziyaqhubeka nezinhlelo zokwakhiwa kwalesi sikole esibiza izigidi zamarandi. Uqhubeka kohlelo lokucisha ngogesi kuleli sekuholele ekutheni izakhamuzi zizame ezinye indlela zokuthola imithombo yamandla kagesi ukuze zikwazi ukupheka kanye nokuzifudumalisa. Igesi iyasetshenziswa kakhulu njengoba ingaphazamiseki uma cisha ugesi.
Njengoba ubusika busahlasele, iningi labantu lisebenzisa igas njengesisombululo ukuzifudumeza emakhazeni ikakhulukazi uma kuhlasela uhlelo lokucisha konga ugesi. Umndeni wakamakawo owalahlekelwa yilungu lomndeni eminyakeni emibili eyedlule emva kokuqhuma kwesitofu segas uthi awucabanga ukusebenzisa igesi. Abanye bazwakalise ukukhathazeka ngezokuphepha kulandela isigameko sokuqhuma kwegas eGoli. Abanye sebenqoma ukuphindela ekusebenziseni izinkuni, amalahle kanye noparafini. Imbono ke yehlukene. It depends on how you use it. Turn it down off when you finish, turn it back on and just regulate. We come here full time for gas because of the, especially now with the load shedding, that's all we can use at the moment. So yes, I think it is. It's how you use it. Inkampani ethengisa amagas ithi lena indlela elakuleli kufanele isebenzise. Ithi kufanele abantu baxwayiswe ngokuthi ifakwa kanjani nanokuthi ithunyelwa kanjani. In terms of safe storage, it's quite important that customers understand that when transporting a cylinder, it should go behind the passenger seat on the floor, standing upright. The reason we would like the cylinder standing upright is because when a cylinder lies on its side, the liquid is touching the valve. So any leaks then become liquid leaks. Le nkampani ke ithi izigameko zakamuva zehlukene kodwa zidala imphumela ongabikho kwemkhankaso ukufundisa. Umnikazi wenkampani uthi igas enye indlela ephephile. Mbukeni umhlahlo wesimo sezulu yalandela ngemva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya sokhelela inkosazana uManzuza ushazi kaNeshada kaMaqoboza sale kahle.